Nkosi yethu unamandla nothando lwakho sikholwa nguwe nezimanga zakho. Angibingelele kumbukeli weNtuzuma TV. Kwaze kwamnandi kuba siphinde sihlangane futhi kumsombuluko kuseni kuhlelo lwethu lwe-Monday Motivation. Umshumayeli uDlamini lo. Now khona intwana encane nje engicela uyibambe namhlanje before uphuma uyobhekana nempilo. Spend time wisely. Spend time wisely. Iqiniso lithi isikhathi esinaso sincane kakhulu. Isikhathi esinaso emhlabeni sifishane. Only the Lord God knows how much time we have left. It's very sad when you see people wake up every day and waste their time, waste their precious time. Ubona umuntu ehlezi emosha isikhathi engabe wenza izinto ezibalekile ezokwenza umehluko ezimpilweni zabantu. Ashiye nje nomlando omuhle ukuthi kwake kwaba khona usibanibani wenza okuhle. Ngizokutshela ke ukuthi iwashi liyaqhubeka liyabala. Spend your time wisely. Make sure ukuthi isikhathi sakho wenza izinto ezibalekile nabantu ababalekile. Uma wenze njalo ngeke uzisole. Uma ke sibuka izwi lenkosi encwadini yabaseFesu chapter 5 verse 16 kufundeka kanje: nithengisise isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. Elesingisi lifundeka kanje: making the most of your time because the days are evil. Making the most of your time because the days are evil. Please mntaka baba, cabangisisa kahle. uNkulunkulu isikhathi akunika sona esokuthi wenze izinto ezomthokozisa, wenze izinto ezomjabulisa. Hallelujah. Kubhlungu ukubona umuntu enikwe ithuba emhlabeni, ithuba abanye abantu abangasenalo, kodwa avele azenze isitha sikaNkulunkulu. Now ke kunama principles ambalwa engifisa ukukunika wona azokusiza ukuthi ukwazi phela ukusebenzisa isikhathi ngendlela efanele. Ngizowabala ke from point number 1. Set goals correctly. Number 2, prioritize wisely. Number 3, remove non-essential tasks and activities. Number 4, plan ahead. Number 5, spend time with Jesus through prayer. Asambeni siyokwenza kahle. Impilo isilindile emnyango. Ntuzuma TV, we inspire.